sanibonani, ninjani? Ngiyathemba niyaphila. So kule video ngifuna nje ukuthi ngi-introduce le channel, yabo, ukuthi nje bazi abantu ukuthi beze le channel uzotholani, yabo, noma manje abanye ngithola amakhomenti why bafune isiNgisi. Cha, i-channel vele ngiyenzela abantu abakhuluma isiZulu, aba-understand-a isiZulu. Uma kuthi wena awusazi isiZulu, shuthi le channel akusiyo eyakho Nkosi yami. Ama-channel vele maningi lawa esiNgisi. So le abantu abazi isiZulu. So wena if you don't understand English so if you don't understand the isiZulu language, please, this channel is not for you. You see? So le channel nje abantu abazi isiZulu, mhlambe abayithandela nje ukubuka amavidiyo abantu abathungayo. Umuntu othungayo, mhlawumbe ungafunda nje iy'nto eziwu-2-3, yabo. Akufundisi kakhulu ukuthunga kakhulu, yabo. Ukuthunga oku-serious, hhayi lapho angitholakali okuthungeni oku-serious. Ngithuka nje into ey'lula nje obonayo nje umuntu oyigqokile nje Monday to Friday, into zo-wedding, imicimbi, phela uzongithola-ke phela kodwa phela kwi-apron, apron phinifa, lapho ufike khona. Kodwa nje into ezongiphathisa ngekhanda nje, hhayi, hhayi akusiyo le channel le. Into nje ey'lula nje, yabo, ama-basic nje, ngifundisa nje. Angifundisi nje futhi akuyena uthisha, akuyena uthisha. Ngishera ulwazi lami lokuthunga, angifundisi. Ngiyabona nje ukubhala ukuthi hhayi funda ukuthunga, awuthanda phela ukufunda ukuthunga, uzofunda nje lokhu okuncane ama-basic. Kodwa nje, yabo, so i-channel yalabo bantu nje abathi hhayi bona nje bafuna ukucoshacosha nje kancane nje lokho kwama-basic kokuthunga. So yilokho nje engisuke ngikushera lana, hhayi ukuthi phela sengiyafundisa ngothisha. Cha, angisiye uthisha wokufundisa, angina-qualification yokufundisa abantu ukuthunga mina. Ngiy'sherela ulwazi lami. So yabo, ngifuna nje ukuthi ngisho kahle kule video lena, lokho nje ukuthi nje le channel uthi uyibhorekele Nkosi yami, uyibhorekele, ufuna ukubuka nje umuntu othungayo, hhayi ungabukela-ke le video-ke lamavidiyo kule channel. Kodwa nje angifundisi ngempela into ey'nzima kakhulu le channel. So uthi wena unothando lokuthi nje ubukele amavidiyo wokuthunga, hhayi lawa a-serious, hhayi lokuthunga oku-serious, i-channel i-right for wena. Uma kuwukuthi hhayi ufuna ukuthunga, hheyi, o-wedding gowns, hhayi, i-wrong le channel, i-wrong, ungayibuki serious. Ucinga amanye ama-channel, awukwazi ukuthiwa ama-wedding gowns Nkosi yami, ufuna nje ukuqamba amanga. Wedding gowns yona ngizoze ngiyithiwe ngiyi-after wedding gown, evening wear, ngathi nje ungaya nje esikoleni. Kodwa phela akhona ama-channel ayenza lezo zinto. Yile nto nje ebengifuna ukuyisho kule video, ukuthi nje le video abantu aba-understand-ayo isiZulu, noma sibhede isiZulu sami, kodwa nje aba-understand-ayo isiZulu, abafuna nje ukwazi kancane nje ngokuthunga, ama-basic okuthunga, i-channel e-right for wena le. Ngiyabonga, ungabuka, u-subscribe uma uthanda, yabo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ubukele. Thank you.